Swela amagama okulingana. Lesilingane. Hawu-ke. Iya, sanibona. Nganza wethu imlo umadle kahle kuzini. Comfort my darling. Amhlanje ngisendlini-ke namuhla. Hey. Awu bakithi. Comfort mina ngizokushada yezo. Into ezokwenzeka nje ngizokushada. Uma usu-ready, kodwa uma ungakabi ready ayi. Mamthembu wakithi, uyaphila. Iy'nkinga zami ziyanda. Ziyanda iy'nkinga zami. Ngiyambonga uNkulunkulu for checker 6060. That's number 1. Number 2, uNkulunkulu ngiyamquestiona for checker 66 ngoba bengifuna ubhekon lapha shothi abanawo lapha. Azi noma lo bhekon abawufayile akuwona ngani. Mangithi angafaki replacement. Sihlanu noma first ngo10. Hayi. Asingathi basibonana isikhuluma. So avele sihlanu noma first. Mafika uma first unamabela angalingani kuzothwana. Sawubona Angelina. Ngiyafika uma first la ibele likhulu kunelinye. Ngithini? Grand khamba. Salingani manje mabele. Soqala uyachaza manje hayi. Lala ngawa ngebele hayi. Hayi phela vela walingana kodwa phela mase engasalingani bukhoma. Hayi sekuyinkinga le. Sesekuyinkinga le. Yebo. Bafana. Isikhumba bafana. Mbatheni. Thank you so much. Sibonge iRose yodwa. Filter. There's no filter here, my boy. There's no filter here. Cela ungigweletele iJeep. Ngiyakugweletela. Awungabe ungibuza ngontate. Tseri, wangibuza ngontate. Angazi ukuthi isifosini leso. Ntate. No. Tseri. Nephoto. Magama. Ufuna ukubuka uMarvel Zombies manje? Uthini but Madleka unemlenze emihle mfethu, actually unezitho ezinhle. Glock. Thank you so much. Thank you so much. Sorry daddy. Hi. Thank you so much for that rose. Crystal rose ngiyaqala ngithola le. Wena la ngena abantu aba right la. Webut Madleka. Sacela ubatshele baze bevele. Bazi vezele. Hayi, uvezele ini. Senajwala ukuvezela. Umkhwepha umuntu. Such a mkhwepha boy. Yo. Singama transform. Amagama off umkhwepha ngena kanjani yazi ke mina mangi off boy ithumela uNkulunkulu wami ngiyaqala ukuthama rose kanje ngicela wadedele up to Thomas Prime lapho
My name is. Ngaza wethu kade ngithina kade ngithini? Kade ngithi mina ngifuna ukupheka usu yezo. Ngifuna ukuthenga usu ngilipheke. Usu it's tribe. Manje ngidla lento kuthiwa ibachelor flat. Yebo. Umbhedu la. Indawo phela le. Indawo kugezela le. Yabo. Kobe sekunuka usu indlu yonke ayi. Awuthi ngilithenge. Ayikho into le. Kwaba ola. Ngiyathanda ama rose. Kanti ngicela ngipha ama rose phela. Hawu bakithi. Yini yazi mfowethu na athi ngiphethwe icenene. Ngicela ngipha ama rose. La ama rose. Take pressure cooker. Hey. Wena. Imali engaka? Mkhaya, ngikhola. Swela amagama okulingana. Awungeke silingana. Swela amagama okulingana. Bakithi. Thank you so much. I'm just a girl. I'm just a girl. Khathelezo. Yabona kwethu. Lapho ngifuna ukupheka namhla. Ayiduli pressure cooker futhi. Angazi phela mina nkulunkulu wami. Ngipha amashumi ngizihamba ngoyithenga ipressure cooker bese ngipressure. Amalini angazi ukuthi imali yini emkhaya. Ngabe siyajola mina inkinga nginomuntu sorry for your loss. Angikufuni nje nami. Girl. Oh girl, hey sorry. Nkulunkulu wami. Hey. Kuthengwa kanjani lona ama rose webobo kunento la kuthiwa ibhala gift box or something doubles lapho kuno gift lapho uzokuhlanganisa nebank lapho udede lapho izihlanu ngibakeshe kagiso lapho mkhwepha yes swela amagama okulingana ngathi nginento engifuna ukunitshela yona kahle la ngoba ngi-live hayi ukuthi mhlambe hayi wena kajeni ufuna ukuhlupha la kukhona into engifuna ukunitshela yona la ngani zangethu ukuthi akazogiya hayi awume sibeko manje ngithi mina lapha listen carefully kazathi mina I'm a peaceful person athi yabo I'm a very peaceful person. Buza ngesidla ngithi mina I'm a peaceful person ayinayibonela yabo kodwa angifuni ukuthola ngisekukhulumeni yabo so ngoba ngafuni ukuthola ngisekukhulumeni nganza kwethu ipheni imali pressure cooking ingena 2000 awu malanga Ngazathi manje 2000 awuthola nihola malini mina ayo Kade nihola malini Thembela thank you so much nihola malini Ndlophezu ngiyakasethoda phela ungalinge nje ubhede la Hi. God, there's so much noise. Ungazongivalela mina. Unjani baba? Awusakhulumi manje. Ngizwa ngithi. I can't even hear anything. Khuluma. Ngiyafunda kunjani
Ngiyaphila. Uthe wena ngenzeni erongo phela ngicorrecte. Yikho ngingene ku live yakho. Ukuthi ungichazele ukuthi yini engiphambanisileyo ngicorrect. Yebo, phela. Ucantsi ngifuna ukubuza. wena wawuchitha kuleya live yakho leya nelinye ihonde lomfana wena uthola e-Australia E-Australia angijoli mina. Angisamazi umuntu. Nginganuka i-onion, nginikelwa ngumuntu. Nginganuka i-onion. Umuntu angimazi. Angijoli. kunomsindo lapho kwami Ukuzoba nomsindo njani faka ama-earphones? Oh, ongikhiphe ke. Ongikhiphe uzongifaka futhi. Ongikhiphe. hayi mina lo muntu ubayingeke emkhwepha lo bathi ngiswela amagama okulinga ngaze sengiyayisotha nyanga nemsebenzi buya ngihleli la manje yabo khona okuncane komsebenzi ngube ngikwenza uyandidika lo sisi yabona isixhosa pheshe hey ukwenzani usisi uyakudika uwenzani uyakudika hey bengazi nokuthi unayo ilokhozayo yokudika awu sizomdala bakithi awu bakithi nkulunkulu wami bakithi ngani zakwethu hey ngidayisa amakhekhe please check my account ufuna sikubloke la cela sikubloke manje uthi sokubloka thina angilovanga futhi usuku lami nami nothi ngiphumule angilovi mina emsebenzini ngithanda umsebenzi lapho hawu ngizwakele khamba kahle ngane yakwethu angilovi mina emsebenzini ngiyawuthanda umsebenzi inhliziyo yami yonke Isibaya is coming back again kumele u-add khona mono connection nje kufaka uthe sihola malini ngehebe ngibuza ukuthi ngoba nithi u2000 ilokhuzani imali encane anti nihola malini ngicane ngiphe lo 2000 maku imali encane uvela nje ungiphuthi mina madleka wethu bakithi uNkulunkulu wami 47 ho ngicela ungipha bathu habo 2000 Nkosi yami mina ngiyablockana kabuhlungu futhi ngiblocka thi mina yabo solwethu sibonga phela mase lokhuze ngaze ngoba nihola imali engane nithenge imoto phela please hawu abantu basebhishi komntu ebhishi ekuseni ilingana nezidingo ayisekho dudu wewe awumalume oye lapho angazi ukuthi ngumalume kanjani kodwa hey mshada lapho sothi impela ngibuza umbuzo ya ungabuza school fees sengane ingane ikhipha public school izophasa futhi nakhona alonsi ingozi bahleka hi khanyo mayonnaise ba ncanyo hey ngazothi ngicane hlukanisa amagama kunake ngidlule ukufunda igama malini iuno Lexa iuno 10 rand 50 impela senjani ngiyaphila ngabethi awubayethi ngiyaqala ukuza ngesibongo lemkhepha le ilokhu ngibiza ngoDlexa angazi uDlexa ubani lo madleka bakeshwe emadlamini hola bus awu mfowethu wangibiza ngobus 30 ngenzeni
at Lily somdala bakithi hey bo umhlaba namuhla ubaba uzala lelombe oh 19 okay zange 19 ngizothini Dogoza_Shandu bese ukukhumbula izolo yabona nje ngoba Madleka molo kunjani bafuna ukuphilele kunjani Madleka ngifuna imoto usendaweni right impela nje bethu yabo ushare i-DM lapha ushisa phone number ngizofonela abanye bangi DM umuntu ashisa phone number nje ngizomfonela ngenamba yami ethi 072 bese kufona number semsebenzini hawu angifole ngani number yakho personal phone ha ubona umntwana nesikhathi sokuhlala Madleka bakithi uyani nemanguzo ungiphathi anginayo imoto so ngena taxini sonke hello Madleka hayi Thembela anti awusangigift ngani Thembela umakheyi umamthembu umkhwepha nje le engasenandaba nami hello uncle hi uncle I'm your uncle oh echuthi phela angisaboni kahle lapha manje igama Terry hi I think Madleka is nonchalant yithi nje esimkhulumisayo I'm very nonchalant kakhulu nje futhi amashumi ibona ngekho sisakuthanda nje hawu bakithi uyasasi ayi ivale mpana if I buy a car cash do you still get commission of course there's something called EGP of the company and then there's my profit kamalini siyangiphi la phela ngabona ashuthi sengibone ngelokhuzana ngeke emuva lapho uthi ayi cha isonto lasekhaya lapho ngicela ngike esontweni Madleka yebo hawu selama kamulinga ngumcheka lo mntade ngwazi engifonela ukuthi kwenze njani manje yabona laptop ibhothi Madleka ayonto okudlala igama enzima kabileli akulengama okudlala nje igama lesikhwehlela nope it's a very big name laziwa South Africa yonke when bezojenta hayi uMadleka nje is just a name lotho omkhulu it's a powerful name but mase ngibona endaweni ezinkulu oh my god it's him wherever ubona ayikho future la oh my god it's him he has a 300 eyes abanye sibona manje uthi how ngangifunda naye ngangifunda oh my god ngangifunda naye how yazi lona kwethu esikoleni yabo imbulo na ubanike manje uzothi wayefunda nami hey lapho ekuziba into ebad yeah as my real name real name can I try what mchithi yaphila xolani ngane wethu ngikhona ngambani having Wi-Fi is the best thing man igama lokushaya induku leli hayi lutho bana igama lami nje leli straight
Oh, hayi mfethu hey, ngizojoya amafedlini mfethu kuba nomsina wena. Hayi ngibuze mina. Nazoyena. Danko, have a beautiful afternoon also. Ngathi mina angishiye nezo. Nami ngiyanishiya manje. Ani gift nje, how? Ani motivate you to be here. You must motivate me, Mahleka. Don't go, Bambanai Galaxy, Bambanai Universe, what? Yabo. Hambe nikele emasontweni abantu sizingalutho emasontweni. Abahleki nokuhleka, bahleki abafundisi laba abawini laba enhliziyo ezikhulu. Ngabe ngifika lapha kini la sihleke kube mnandi kube share. Hambe ninika mfundisi wami. So mfundisi wakho lo onenkinga naye. Akazi ukuthi nibangaki yini nomfundisi. Kodwa mina nama ngazi vele kodwa nginakungcono ngiyahlekisa anti yabo. Kushaya ngejoke, etswempi joke le. Umfundisi wakho lo ngathi uyishayelwa ye-omo naye. Kodwa mina futhi bangikhipha kufanele kwi-worship team. Otherwise, good people, have a beautiful afternoon, man. Mina ngizathi shenxe. Sorry ngamazikhuluma. Sidibane masibonana. Kes Makesana signing out. Bayeza lento leyo. Nginoka kamnandi yeswa. Ngabona la mathi kwangibamba intombi phethe ngibeka la ngithi. Ungayizwa futhi, oh my god. You smell so nice. Oh my god.